Ngizokubingelela nje ngiphinde ngikwamukele kule channel ngaphambili. Uma usemusha sacela ukuthi usubscribe. Cha, nginombuzo la. Nimphikiselani uKhuzani uma ethi uyinkosi yomaskandi? Cause lo omunye uMthandeni uzivumela yena uthi akasaculi umaskandi, usecula enye ijandra ekuthiwa ise-Willis Warawara. So how does it come about ukuthi niphikise, niqhathanise umuntu ocula umaskandi nongawuculi umaskandi? No, ngiyabuza nje, just i-curiosity. Ngi-curious, bengifuna ukuzwa kahle, but all in all-ke uma sizokhuluma iqiniso, ayi, ziyashukahlukana, but ngokwamagalelo amaskandi, but ngeke sikwazi ukuthi-ke sithathe ubani simgibelise phezu koba, cause ngiyabazi abantu abazwani neqiniso. Kodwa-ke la ngifuna umbono wenu, ngizo-check-a lapha kuma-comments ukuthi kahle kahle wena mlaleli ubona kuwubani umuntu ongaphezulu komunye kulo mculo kamaskandi manje, esikhathini samanje? Cause Mthandeni ngala washaya ama-views, but uKhuzani ngala uthola iy'ndondo ngala, yabo nje iy'nto ey'ningi ezenzakalayo. But since noma ngasho ukuthi okay, Mthandeni ucula umculo wase-Willis and stuff, but we all know ukuthi umaskandi usacula umaskandi noKhuzani usacula umaskandi. So if kuwukuthi siyaqhathanisa, ngicela siqhathanise-ke sibone ukuthi-ke singaphuma nani. Ngifuna ukuthi ngizwe ngawe-ke mina mlaleli, cause kuzothiwa ubani uchemile, yabo. Ngifuna ukuzwa ngawe ukuthi wena ubona kuwubani kahle kahle ongenhla kumaskandi jikelele. Ngoba mina kube bekuthi angibeke umbono, bengizotapuna lapha koMenzi noMzukulu, cause uMenzi, yabona le album asanda kuyikhipha le yokugcina, ibimnandi le album and ayiphuphi. Uyize wakhipha nama-remix, still washaya ama-million ngawo la ma-remix engapromothanga. So-ke angazi no, cause noMzukulu i-album yakhe ishisa ikhotha, but asike siqhathanise le two, cause iyona engibukeka ngazuthi iyona eqhathaniswa yombili. Cause if sizoqhathanisa umaskandi wonke jikelele kulo nyaka, uMzukulu usabashaye bonke emakhanda nge-album imnandi. Sesingaya lena-ke siye le, but i-album yoMzukulu imnandi, yabo. Singasho kabanye but uMzukulu une-album emnandi. Mthandeni-ke SK-ke yena-ke uvele wenza okungajwayelekile. I-album yakhe wayikhipha iyamacozucozu. So uKhuzani-ke uvele wakhipha, uKhuzani-ke into yakhe ufihle ziqondile, uvele wakhipha nje i-album eyingoma ezo-21, okucishe kulengane-ke ne-double disc, cause if ubheka kahle kahle iy'ngoma zakhe 11. So if uzoqhathanisa ne-album yaMthandeni, cishe uKhuzani ukhiphe i-double disc. But-ke angikho lapho, ngicela ukuthi ushiye uvo lwakho wena ukuthi imuphi umculi ombona ehamba phambili esikhathini samanje, uthi mayikhiphile shukumisa inkundla kujabule wonke umuntu. Ngisacela ukuthi-ke nisubscribe bese nisho ney'ndaba futhi enifisa ukuthi ningazizwa la sharp.